Sithokozela ukukhuluma nawe kwi-channel kaMaku-Pastor Ningi. Sibonga nje ukuthi sibheke nanto udaba futhi njengenjalo ukuthi inamba uyoyisebenzisa kuphela ukungifonela, angisendele SMS, ungangifonela ebusuku. Ngiyaye ngiqabe nabantu abakufonela ngamasonto-ke, umuntu efone nje ngesikhathi sesonto futhi. So angazi ukuthi abantu baye becala ukuthi masithi pastor or sithi pastor ngisisho ukuthini ngoba phela ukuthi ngiyakhonza. So abantu bayafonela ngamasonto ukuthi baye bethi mhlawumbe angazi. Kodwa-ke nje sibheka la Phumela Thulani 3747 uthi-ke linjani mfundisi, mina sengikhathele wonke amalanga ngiphupha ngisesikoleni ngiku-school uniform ngiseklasini kodwa nxa sengibhala kuvele kube mnyama izikhathi zonke-ke ngiphelelwa-ke ukuthi-ke ngizobhalani, angingase ngaphasa nje, leli phupho libuya njalo nje. So asikhulume ngokuphasa ngokufeyila empeleni. Uthi uma ufeyila uphelile. So number one, uma uphupha la ubhala kuwuphawu lokuba uma ufeyila noma ungakwazi ukubhala, ngoba lokho kukhomba ukuthi mhlawumbe uhlale wena ubhekene nezihibe nezithiyo ezinkulu ezingaphekwa amandla ezenza ukuthi ungaphumeleli empilweni. Amahubo 94 verse 18, lapho ngishelela unyawo lwami, lapho ngithe unyawo lwami luyashelela, umusa wakho-ke umusa wakho Jehova uyangiphasa. So la kusho ukuthi kuyenzeka ngesikhathi ufeyile uthole ukuthi umuntu vele obhekene nalezi nkinga eziningi ezenza ukuthi ungaphumeleli, impilo yakho i-slower down, awuphumeleli ngale pace efuna uphumelela ngayo, yabo. So ngabe uyibona ufeyila kukhomba ukuthi izinto zakho zihambe zime, zingaphumeleli ngale ndlela uNkulunkulu ebeke ukuthi wena ngabe uphumelela ngayo, yabo. So number 2, kuyenzeka futhi uma ubhala ubophawu lokuba ufeyile, washo ukuthi-ke wena uzohluleka ukufeza nokuphothula iy'nhlelo zakho ngenxa yokuntula nokuswela izeluleko neziqondiso ey'fanele. Futhi kungenzeka kukhona la ukuhluleka khona empilweni ngenxa yokuthi awunayo umuntu okugayidayo, you don't have i-guidance, awunayo umuntu okunikeza izeluleko, awunayo umuntu okunikeza umhlahlandlela. So Izaga 15 verse 22, lapho kungekho khona ukululekana amasa ayachitheka, kepha ngobuningi babeluleki ayakuma. 3, ake sithi thina uphupha la uyabhala futhi kuwuphawu lokuba ufeyila, lungabe lusho ukuma ndawonye kwempilo ngenxa yokungalaleli ikhwelo lezidalwa ezikwembethe nokuziba ubizo. Futhi kuyenzeka ukuthi umuntu okuhlobo wembethwe yimoya kodwa manje awulaleli le khwelo leyidalwa, yabona, lezi zikwembethe, noma-ke uziba lolu bizo lwakho. So lokho bese kuhambe kuyayikhinyabeza le mpilo manje, kuhambe kuyayikhinyabeza le mpilo, yabo. Number 4, uma futhi ubhala kungabe ukuphawu lokuba ufeyila, komunye-ke sekungasho nje ukungaphumeleli ngenxa yey'fungo zababi nokuvalwa ngemithi engalungile abathakathi. Futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka uma usuvaliwe wena bese uyafunda awuphasi, kusho ukuthi leli yakho wena mhlawumbe unalo ubizo, unazo iy'dalwa ezikwembethe kodwa manje azisakwazi ukukusebenzela wena ngoba waboshwa, wavalwa kuney'fungo ezimbi kwempilo yakho, mhlawumbe noma kungokuvalwa ngemithi ethile, awusaphumeleli. Lento kamoya noma bethi ifuna uku-take off, ayikwazi manje lesimeni samandla wena ngoba uvaliwe, ucinziwe, ivolume yehlisiwe, yabona. Noma-ke kungasilo kubizo likamoya, uthole uvaliwe empilweni ekutheni uma uthinte ezinye izinto zingaphumeleli, kodwa kuthinta lokhu hambe kufekela ukuthi uqala lokhu uyaqala ukuphumelela. Azivale ngokuthi-ke kodwa-ke uma uphupha futhi ubhala singathatha njengophawu lokuthi uma ufeyila kodwa ugcine ngokwazi ngani, ngokuphasa, ngoba lokho sekusho ukuthi-ke uzokwazi ukugcina unqobile noma iy'thiyo zey'mbangi zakho, noma kuzophumelela ekugcineni nakuba ukade ubhekene nazo iy'thiyo ukuthi ekugcineni uzogcinelani, uphumelele. So Izaga 26 verse 16, ngokuba olungileyo angawa kasikhombisa abesebuya avuke, kepha babe bayoqhubeka ngobhubhe. So siyathemba ukuthi kuzwakele kuloko besikhuluma ngako la, ukufeyila nje ngophupha ufeyila. uNkulunkulu akanilonde-ke nibusiseni nizokufanele nokubalulekile ukunikela kule channel, nokusubscribe, nokulike, nokubheka nje amavidiyo esiwenzile, nanokuthi-ke bese uyeka futhi ukungifonela
ebusuku uyeke ukungifonela ngamasonto, ngoba ngesonto kuyiwe emasontweni ngiyaqaka mina abantu bengafuna ukusonta, why bengafuna ukukhonza. So if awukhonzi-ke it's good, but thina esikhonzayo siyekeleni kaze ningasifoneli ngamasonto. Siwe ni phansi namadolo.